Together, growing in faith, changing communities. Kristo. Mhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yokuqala kaJohanisi isahluko sesine sizosuka evesini lokuqala size sime evesini leshumi. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolisisani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini, ukuba baningi abaprofethe bamanga abaphumele ezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu, ngalokhu bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lo moya ongavumi uJesu akusiwo kaNkulunkulu. Lowo ungomphiki uKristu enizwe ngaye ukuthi uyeza, nakalokhu usefikile ezweni. Nina-ke ngabaNkulunkulu bantwanyana nibahlulile ukuba lowo okini mkhulu kunosezweni. Bona bangabezwe, ngalokhu bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singabantwana bakaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho-ke siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Bathandekayo, masithandane ukuba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokhu ukuba uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lokukhulu kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kepha ukuthi yena wasithanda thina wathumela indodana yakhe ibe inhlawulo yezono zethu. Bathandekayo, uma uNkulunkulu wasithanda, kanjalo nathi simelwe ukuthandana. Ukuba masibuka lesiqubulo sethu sokuba othandiweyo ungokaNkulunkulu. Bengifisa ukuba siqale ekuqaleni uma ethi uJohanisi, hlolisisani omoya, hlolisisani imimoya. Imizi ihlukene phakathi. Yilo uhamba inyanga yakhe, yilona unomthandazi wakhe, yilona unesangoma sakhe, yilona unomama wakhe, yilona unogogo wakhe. Emndenini wodwa sesiyazondana, sesiqabene phakathi. Uyangena kulela kamela unekho sombala kashisa kulona, kulela kamela unekho sombala kashiswa kulona. Uya kuloya muzi, ngiyathakathwa mina, ngiyazondwa mina, ngenza ukuthi mina. Ngobude bengidlela isono sithandele empilweni zethu. Sixabene sodwa. Uyedwa ophuphayo, uyedwa obonelayo, uyedwa ongena ebhasini, ungene eteksini, atshela into zakho. Sasuka uNkulunkulu. Khona lo mkhuba ongenile ezweni, zigijima ingane zethu zithi sayophahla.
unika ubani igunya lokushisa impepho la ekhaya? Nika ubani igunya lokuphakamisa idalwa abanikazi bomuzi emzini kababamkhulu? Siyangena emakameleni ey'nganeni zethu senezinto eziyigoqayo eziyifihlayo, imithi abayisebenzisayo, kodwa la ekhaya benza izinto abangakhulanga bezenza. Fundisa ubani? Umncane umngaka sewukwazi ukuyohlola ukufundephi? Sewukwazi ukufika nezinto ey'goqiwe, sewukwazi ukushunqisa ukuthathaphi? Ngoba la ekhaya asikhuliswanga kanje. Hlolisisani imimoya. Konzo sibizelwa kuyona, konzo yothando, inkonzo yeqiniso. Ngelinye ilanga ithandwa zami, akufunakali uma sesilele kobandayo abantwana bethu bafike nembokodo bezoyishaya phekwethuna athi noma ungafa vela ungifundisanga iqiniso. Ngiyayithi mina ngcono umntwanami angizonda iminyaka yonke u18 esakhula, kuthi ngokuhlakanipha kwakhe abone ukuthi uma nobaba bebengithanda kangakanani. Uyazi ukuthi bubuka iy'ngane zethu ebese uyibuza ukuthi uma ihlula ukuhlala nami, uma sengifile ubani ozohlala nayo? Ngoba ngizokufa. Sho njalo umkhuleko wamaRoma uthi ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani, kodwa into engiyaziyo ngizakufa. Ngokuba sonke sibizela ukufa. Masakhuluma ngenkonzo yothando, masakhuluma ngenkonzo yokwazana noNkulunkulu, masakhuluma ngenkonzo yempenduko, bekumele kuqale kumina. Abanye bethu banolimo olumbaxambili. Muzwa kahle umama ethi zama ntombazane phanta, wonke amanye amantombazane ayazama. Muzwa kahle umama ethi woza la suba isilima wena, mi hamba ukwenza, bonke bayakwenza. Khona abanye oma ababuka ingane yakwakhe ikhulelwe bajabule, bathenga nezo spanman zamitha, wena umitha nini? Ngiyasaba isandla sikaNkulunkulu. Hlala umuntu abesemhlanganweni kaNkulunkulu, kodwa inhliziyo yakhe kayibuzi. Sondela umuntu abesenkonzweni kaJehova ongathi bumbona uthi hey umama usibani, hey ubaba usibani, hey ukuthi athi obhala kahle encwadini kaJeremiya chapter 17 verse 10 athi inhliziyo yimbi kunayo konke, athi ubani ongayaziyo. Konzo uNkulunkulu asibuyisela kuyona yokuqala. Athi ucula kahle uzoyiguqule yami intando ifaniswe neyakho. Athi Jobe bengiya kumfuna uJehova, animase ngimtholile, athi bengiya kuyibeka indaba yami. Bengiya kuyixoxa yami indaba, bengiya kuyilungisa zami izinto. Ngoba Nkosi angikwazi ukuqhubeka izinto zinje. Angikwazi ukucimela abantwana bami bengaswani, angikwazi ukucimeza izinto ongayilungisanga. Kuba abanye bethu bahlezi phezu kwamabibi. Khona abanezono zasentshongweni, khona abanezono zaseKhevela, abanezono zaseFatima, abanezono zaseNgobe. Yafika iCovid, bengayanga kontshongweni, bengayanga koKhevela, bengayanga koNgome, bengayanga koFatima, bafa phezu kwamabibi. Bengiyakufuna uJehova.
mase ngimtholile bekuyawibeka indaba yami. Enye inkonzo ethandwa zami uNkulunkulu asibizela yona. Siyamazi umoya kaNkulunkulu okhulumayo. Athi akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayongena embusweni wezulu. Akusibo bonke abavathileyo abayongena embusweni wezulu. Ngelinye ilanga uJehova wambula inkonzo phakathi kwa-Esawu noJakobe. Isaka ikhehle edala selimpuputha libona bese liyabizwa Esawu lithi we Esawu mntanami awuhambe uyongizingelela inyama yenyamazana maqedana ungilungisele yona bese ngiyadla. Kanti unkosikazi ka-Isaka iqini bese liyahamba liyoxoxelela ingane yami ngoba siyayiqhatha ingane zethu. Abiza uJakobe athi we Jakobe uyihlo ngimuzwe ekhuluma no-Esawu umnewenu wathi ufuna ukumbusisa wathi akayozingela kodwa lesibusiso ngifuna size kuwena. Ngoba iy'ngane zethu siyayifundisa amanyala zithi mapa lingesaba ngithi musuba isilima wena. Nakanjalo bamlungisela izinyane lembuzi u-Isaka athi uJakobe athi mawukwethu uphuphuzela uboya mina nginaboya ephuphuzela ey'ngalweni zami. Athi unina suba isilima athi letha la isikhumba salembuzi athi ngizogoqa ngaso. Athi kodwa nginukiso kwamfowethu athi suba isityuphunga wena letha la iy'mpahla zobufweni athi uzugqoke nomjuluko womfweni. Izwi likaNkulunkulu wakulungisa uJakobe ukudla waya kubaba wakhe wathi baba nakho ukudla sengifikile. Athi ubaba waze washesha mntanami kwenze njani? Athi uJakobe athi uNkulunkulu uhambele ngakimi. Ngawaqamba amanga ngavika ngoNkulunkulu. Ngathi ngiyevuselelweni kanti ngiyey'ndaweni zami. Ngathi ngiyebandleni likaNkulunkulu kanti ngiyokwenza ukungcola kwami. Adla uJakobe ambekela uJakobe adla u-Isaka athi esadla u-Isaka athi mntanami kwaze kwakuhle kwamnandi ukudla. Athi kodwa mntanami awusondelelana ngikwange. Athi memanga emthinta athi impela athi ngiyalizwa iphunga la-Esawu athi ney'ngalo ka-Esawu athi kodwa iphimbo lakhe likaJakobe. Ngiyamsaba uNkulunkulu. Athi obhala kahle encwadini yesambulo athi obani laba abagqoke ezimhlophe besiphendula ingilosi athi abavele ezweni nasemhlabeni. Ngelinye ilanga uyakuma u-Ana ocwebileyo noJoakim ibuzi ingilosi athi obani laba athi amakholwa aseSan-Ana empophomeni amakatholika lawa besethi ingilosi impela athi ngiyakubuka ukugqoka kwabo athi ngiyabizwa nokucula kwabo athi kodwa inkambo yabo ayifani nekaKristu. Athi wena ukhomba indlela uphinde ujike isitha sevangeli. Thandwa zami uNkulunkulu usesenzela umusa. Yini ezoshintsha empilweni yami? Mina ngiyasaba. Eperishini ngike ngangcwaba abantu abawu-5 in 1 week ngesikhathi se-COVID. Ngiyasaba mina Jehova ushiyeleni. Mawusubuya uzobuza muphi umbuzo? uNkulunkulu sinike ithuba lesibili. Nayi inkonzo yempendulo. Yini ezoguquka empilweni yami? Yini ezoshintsha mina? Ikuphi engizothi Nkosi sengikhathele? Ngisakwazi ukuqhubeka. Angisafuni. Yakwazi umoya kaNkulunkulu ukukhuluma kumina. Nabanye bethu abanesiphiwo esihle senkani.
ube nenkani uzube nenkani naNkulunkulu umnini mandla bonke athi inkosi angifune athi kuyophekwa mina netshe athi kuyovuthwa itshe qala yeyosho njalo uNkulunkulu encwadini yamahubo athi isilimo esihle athi awusibuke athi sengitshale konke athi ngaqoqa konke ngakufaka enqolobaneni yami ebesethi akulale moya wami uphumule athi uJehova kwakhona namhlanje ngizawuthatha umphefumulo wakho. Konzo eyesithathu uNkulunkulu asibizela kuyona uthi bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Yodwa vo inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona ukuthanda. Yazi mase sishonile uNkulunkulu usibuza umbuzo wodwa Mateyu chapter 25. Ngathi ngilambile, ngathi ngomile, ngathi ngisetilongweni, ngathi ngisesibhedlela, ngathi ngilahlwa abantu, ngathi ngihlubule wawukephi. Khona eminye imizi kubola ukudla efrijini kuba kubone bekunike ukudla. Khona eminye imizi ongathi mungena khona mabepheka ibhodwe bayoloku belithela amanzi. Hayi kwaliphaka ibhodwe, hayi inyama yezulu aliphaka ibhodwe iqinile ingamane ukudla kubhuquke ebhodweni ngoba besincishana. Khona eminye imizi ongangena khona uzuhambe bengamnikanga ishiglass yamanzi. Benza umsebenzi inyama idluke zintuthwane nempethu. Sibizele enkonzweni yokuthandana. Athi umthanda kanjani uNkulunkulu ongamazanga ongambonanga usashula ukuthanda umzalwane ohlala naye. Nangu umzalwane ohlala naye hlula ukuthanda yena, thanda kanjani pho uNkulunkulu? Nginenkinga mina esihlalweni sokuvuma. Umuntu ezothi kumina baba ngizovuma sona ngizivuma ukuthi angikwazi ukuthethelela uzokwenza uNkulunkulu isilima. Ufuna uNkulunkulu akuphinde wena ongafuni ukuyinika omunye umuntu uhlala ngaye. Hamba ufunda ukuthethelela then uzocela uqondo. Thanda kanjani uNkulunkulu? Sicelo haleluya, oh amen, oh glory. Size sishayeke phansi kube inyembezi kodwa ekhaya siphume singakhulumisani. Lizwe kahle ikholwa ngisayemvuselelweni. Umthetho uthi asheshe sifike kusayemvuselelweni kodwa mangibuya wena soyiqedele le ndaba. Kanti ngishintsha nini? Kanti ngikhula nini? Kanti ngiguquka nini? Kanti ngiba nini isidalwa esisha? Wayethu ugogo wami wemntanami boshaya ngathi awuboni noma ubona. Senze isilima noma ungesona. Lizoqhosha ikhono. Mina ngisakwenza ukuthi angakhulumisi labo banesicefe banesidina angenelani nabo. Yazi abanye bethu inkinga yethu silinda umuntu athi ngiyaxolisa. Ngeke abuye ngoba kadafa. Kada hamba. Wayilungisa indaba yakhe noNkulunkulu. uNkulunkulu namhlanje othi thandanani ngokuba mina ngiluthanda. Khona umzekelisi engithanda ukuxoxa kwanofata ababili. Oyedwa wayemdala omunye esemncane. Njengoba umthetho nje nami. Baba umthetho omdala umkhulu niyambona kunjaka nayiphunga. Manje bahamba ke labo fata. Baba umthetho omdala, baba uNgcobo ufata omncane. Kade bevashela amakholwa beyosebenza.
mase bebuya endleleni kumele beqe umfula ukuze bakwazi ukuyela emishini. Mabefika emfuleni bahlangana nentombazanyana enhle okuyisifudubutwana kugqoka isiqephu esincane esingaka. Akuhle amathanga aphuphuzela uboya. Ubaba uMthethwa njengompristi omdala ebesethula umbono ukuthi segcwalisile uthukela sediniwe. Fika uFato omncane umnguni afika ibukele intombazanyana ebesethi inkosazana kwenze njani. Inkosazana hayi bhuti bengifuna ukuwela kodwa manje inkinga ngesaba. Faka isiqephu ingane athi suku uFato umnguni athi uFato umnguni khuleka nkosazane athi mina ngizokuqoqosha. Athi meyiqoqosha ingane abambelele emathangeni engane ingane imphulula ikhanda. Anba behamba bangene emanzini mabengene emanzini ikhanda likamnguni lithi ukudliwa amanzi adla amagrebhisi nentombazane ngimante konke kodwa babambelele. Baba uMthethwa wabuka intombazana ukumnguni abuka amathanga niki nikhanda. Sakhuluma nje umpristi omdala sediniwe hayi bawelele ngale ntombazane ithi ukuthi iyawa agriphise namagrebhisi umnguni aphuza amanzi konke kodwa ibambe emathangeni. Bambe le ntombazane ikhanda. Mabefika ngalena umnguni ayidedela intombazane manzi intombazane kunasisula ubuso bonke intombazane ahamba umnguni. Bafika endlini emishini sekulungiselela ukudla kwasihlwa kodwa bona umnguni ukuthi nceda uNkulunkulu ithintekile. Athi baba kwenze njani engathi awusemnandi. Athi baba uMthethwa kodwa umpristi kaNkulunkulu bewungaqoqosha intombazane engaqokile kanjena bewenze njani. Athi baba umnguni awu baba ngiqoqosha intombazane mina ngale komfula sawela ngayishiya nganeno komfula kodwa wena usayiqoqoshile namanje. Khona abantu abazokukhumbuza ubuthakathaka bakho bayizona. Khona abantu abazokukhumbuza izono zobusha bakho. Khona abantu abazojabula ukuthi uke wahluleka. Kanti abanzi wena uke wadlula esihlabeni somusa sikaNkulunkulu. Khona abantwana bethu make kwalahleka into usibandana. Ngoba sike sambona entshontsha kwaphambili. Khona emzini yethu makhona izinto engekho right siyazi ubani kumele siseshe kuyena. Nobe engasakwenzanga. Athi ma angikwenzanga. Baba angikwenzanga. Khona eminye imizi makuzoba khona ama-family meetings kuthiwa noma usibanwane nikangamema vele akasebenzi. Vele ngeke enze lutho. Vele ngeke acontribute lutho. Vele akamsebenzi walutho la ekhaya. uNkulunkulu sibizele enye inkonzo. Uthi asithandane ezithandwa zami. Athi ongathandiyo athi akamazi uNkulunkulu. Ngiyathuka masana ngena uNkulunkulu avule inhliziyo zethu. Bangakayothi kona wena uyangazi, wena ungazi. Wena uyangazi, wena ungazi. Abanye bethu bokufanele izulu ngoba ngihluleke ukuthanda. Konze ukusehlisa. Athi uPostoli Paul mebhalela incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko se-13 athi uthando lumnene. Athi uthando liyabekezela. Athi uthando luxolela konke. Athi uthando aluyikhukhumezi. Sengihluleka ukuxola.
Sengihluleka nje ukuxola ngithi mntaka baba akho soka lingena sici. Yes, walenza iphutha. Yes, wangihlukumeza. Kodwa bekubani mina uNkulunkulu esengixolele kongaka. Ndlovukazi ezulu ayibenathi isibuso sesivikele isikhanyisele. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.